Nevertheless, he saved them for his name's sake, to make his mighty power known. Incwadi leyo yamaHubo, the book of Psalms, Psalms 106, verse 8. Bengifuna ukuphathisa lokho namhlanje. Ithathe lento ukuthi uzokwenzeka empilweni yakho ukuthi siqediwe ngawe. uNkulunkulu comes in and saves you. Yabona nawe wahlala phansi ucabanga ubheka empilweni yakho ukuzibuza ukuthi ngaphuma kanjani kulesi simo, ngasinda kanjani kulesi simo, ngahlengeka kanjani kulesi simo. Ingakho ke ngithanda le ncwadi le because iyacacisa ukuthi it's for his name's sake. Now ake ngidlale kancane nje. Ngiyabona umsebenzi wakho usugangile, kwamele ukuthi mawuphele. Wonke umuntu senesiqiniseko sokuthi uyaxoshwa lo muntu la. Umshado wakho sekubhedile, i-relationship yakho sekubhedile. Nawe usuwazi phakathi enhlizweni yakho ukuthi hayi sekuphelile la. Yabona abantu sebekuhlekile, sekuthiwa sekuphelile ngawe, uzolamba. Awuzukuba yilutho manje, sekuphelile ngawe. Abathakathi sebefikile bakuthakatha sebazi ukuthi hayi wena nomndeni wakho sekuphelile ngawo. Seyithengiwe inkabi zakhokhelwa, akakhishwa imali lakho konke lokho. Ngisho nalo likhiphile igama lakho nemali ukuthi mawubulawe, uyazi ukuthi wena sekuphelile ngawo. Yabona njengabantu, thina singabantu sesinesiqiniseko sokuthi sekuphelile ngawo. Then God comes in and saves you from that situation. Saves you from that problem. Uma ngabe uNkulunkulu enze njalo, he's doing it for his name's sake. Akasenzeli wena. Wenzela igama lakhe elizongcola uma ngabe lento yena avume yenzeke kuwena. So then he saves you for his name's sake. Uyabona uma ngabe umuntu enezinkinga sezimxakile, abantu bayabuza lapha ngaphandle ukuthi yena ukholelwa kwini. What does he or she believe in? Kusuke sekuquestionishwa uNkulunkulu wakho noma idlozi lakho. Lokho wena ukholelwa kukona ngaso sikhathi it is now in question. Ukuthi bangabe umhlaba usumshaya kanje, inkinga sezimshaya kanje lo muntu. Uphi lo muntu lo wakholelwa kuyena? Uthula uthini? Apha amandla lo muntu akholelwa kuyena? Apha amandla kulo muntu aphahla kuyena? Apha amandla kulo muntu athandaza kuyena? Uphi mame kunje? The world questions, where is your God? Uma ngabe usubhekene nenkinga, ngokunjalo kwawena uzibuze ukuthi ngabe ngikholelwa kuyinto iyona na. Uma ngabe zinginetha kanje izimvula, zingishaya kanje ezakwethu izinsizwa neintombi, inkinga zingapheli, ngabe uNkulunkulu engikhuleka kuyena ngabe ukhona yini? Lalela, izimo uNkulunkulu akukhipha kuzona. Sewuhlulekile wena, wagive up, washo wathi ayisekuphelile, nginele izandla zami manje, I give up. Yena for his name's sake he saves you. He saves you for his name's sake, so that his mighty power will be known. Uma ngabe ke lo mshado ungasapheli, lo msebenzi ungasapheli, nawe uyathuka ukuthi ayibo, yingakho phela lina makholwa
nike nicule nithi nangena la ekuthiwa khona mawungene khona akuphunywa, naphuma la ekuthiwa khona akuphunywa akuphunywa. Yilapho uNkulunkulu asuke senzela igama lakhe, ngoba laba baziyo ukuthi wena uyakholelwa kuyena bazomhleka yena ngokuthi wena kholwa lakhe, wena mntwana wakhe sekwenzeka isinome kanjani. Yilapho uNkulunkulu angenelela khona ethi sekwenzeke konke, senikusho konke, senihlele konke ngegama lakhe lomuntu lo, kodwa for my name's sake as God angivumi ukuthi lento yenzeke. Basa abantu ke bebone izimvula ziyeka ukukunetha, umsebenzi nje ungapheli, umshado ungapheli, abakuthakathayo bayabona ukuthi manje awusafi, sebeyabona ukuthi hayi uNkulunkulu walomuntu unamandla. Nawe sewulahlile ithemba, because njengoba yena ehlenga wena, when he saves you, it's not because wena ukholwa kakhulu, it's not because wena ulunge kakhulu, it's not even because you deserve, but he's doing it so that his name may not be tainted. For his name's sake, uthi lingangcoli igama lakhe, lingangcoliseki futhi igama lakhe ngenxa yokuthi kwenzeka izinto kuwena ngokufisa kwabanye abantu. Kuthi angeke ngithi ugxila kancane kokunye kodwa ngizodlula kona, angangeni kona. uNkulunkulu amandla akhe uzowaveza empilweni yakho nasempilweni zabantu abakhona empilweni yakho ababukayo, abake bethi soke sibone. Uzowaveza amandla akhe ngokuthi wena akulondoloze, wena akuhlenge, wena akusindise, wena akuphilise, noma wonke umuntu eseshilo ukuthi la sekuphelile. And uma ngabenza njalo uNkulunkulu wenzela ukuthi lakhe igama lingangcoli kuthi uphi uNkulunkulu walomuntu. Abantu bame sebebuza ukuthi uphi uNkulunkulu wakho, ingenxa yokuthi mhlambe usuke sihlulekile uNkulunkulu. Lelizwi lenginikeza lona namhlanje akube yinto eqinisekisayo, nanoma ukhuleka usho wena Nkosi ke, kodwa ke noma ngingasafanele mina ngiyacela ukuthi usalisebenzele igama lakho ukuthi ungikhiphe kulezi zimo engibhekene nazo. Onesindlebe zokuzwa makezwe.